esicela sicele egameni likaJesu. uJesu angakwenza. So ngimi la noma sini nomama phambi kwenu namhlanje. Kwelika moya ngakha iplan yalomuzi enodingayo ngiyayiqeda. Nangegunya uNkulunkulu angikezela. Kwelika moya ngivulela umthombo wemali wokwakha lo muzi. Kwelika moya lo muzi ngeke wakhe ngezikweletu. Kodwa nizowakha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Njengani isibusiso sikaNkulunkulu singakhumbula yonke iminikelo enike nayenza ohambweni lwenu. uNkulunkulu akhumbule konke okwakuthathwe isikhona akubuyisele. Ngegunya uNkulunkulu angikezele lona, ngizothi namhlanje uNkulunkulu akenze nokungaphezulu kwalokho ebengicabanga. Izingane zenu uzongikhuluma isibusiso